Sanibonani khala maphupho makuthi umusha la ekhaya besicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi usearch lapha ku TikTok ufike usifollow ngijwayele ukuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani ngoba wonke ama comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma comment section. Namuhla ake sikhulume ngewashi. Ngizolokhu ngithatha nje kanye ama comment ngiphendula bekhululeka abantu uma ukuthi ke awuyiboni impendulo yakho la ku TikTok phuthuma ku YouTube nakhona ufike usubscribe nayo link kubhayo. Iwashi ke uma ke uliphupha kusuke kunedlozi elifuna ke ukwenzela nguwe umsebenzi okusho ukuthi iwashi salazi sonke ukuthi lokho kufakwa la esandleni kusho ukuthi ke abanye bake bethi ke kusuke kubika ukuthi kumele ufake isiphandla okanye khona kumele ufake isiphandla kusho ukuthi lelo dlozi lelo lidinga ukuthi wena lenzelwe nguwena umsebenzi eludingayo. Uma kwabanye esinye isikhathi kenzeka ukuthi ekhaya kunomsebenzi nokweletayo abadala ningakawenzi okumele niwenze. Uma unombuzo ungabuza ku comment ngizobe sengibuya nempendulo yakho sizohlaziya kabanzi ngalo.